So ke bazalwane sesiwonishana ke ngezinto okuliqinisa ukuthi kufanele sigqoke kahle senze kahle lokhuyana nalokhuyana bazalwana singakuthathi lokho njenge gospel kaChrist. Ngiyacela futhi ukuthi sishare le testimony umzalwane angizwe ngomoya. Kuyisifiso ukuthi angizwe ngomoya abese futhi angizwa ngezwi likaNkulunkulu ngingaphambili. Mhlambe ngidlulisa encouragement ngezwi kubazalwane. Ngishaye labo skimpi bami nazo zonke lezo zinto lezo izingubo zami lezo sithene nani. Baningi abantu abazalwana abahleli la phansi abangasekho nje la abezwa nokuthi ngikhulumani bona babhizi nalobunqunu bami. Njengoba seziqalile lezi ntshumayelo zethu esinazo bazalwane uthola ukuthi ngempela manje focus kuzo nani zigcina zisifaka kwesinye spirit bazalwane. Engicabanga ukuthi mhlambe ngeke kuthandeke masikhuluma kodwa kufanele sizikhulume lezi zinto. Zisifaka ku spirit sani. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Sibingelele umoya ongcwele okhona phakathi kwethu. Sibonge umoya wokuthula. Uyena ohlanganisayo, nguyena owenza wonke umsebenzi. Kubalulekile futhi ukuthi simrecognize sashiwa naye. So kufanele nje ukuthi simbonge ngobukhona bakhe. Bese ngibingelela abangcwele kwindawo zonke. Bonke nje la kufinyelela khona le message mhlawumbe uyaqala ukuhlangana nale channel uyasho ukuthi ngabe kwenzakalani la ekhaya hayi la ekhaya sikhuluma indaba ezimnandi ngendlela eyisimangaliso azikho ezinye idlula lezi zala ekhaya because la sikhuluma izwi likaNkulunkulu sikhuluma la umuntu nje noNkulunkulu akukho kunye so ngithi ke angibingelele nawe ungasashintsha ungasayindawo instead ungamane uzushare labanye ukuthi hayibo ngithola indaba ezimnandi lana nake nizwe ngiyabonga futhi ngiyazi abaningi vele bayashare abanye ba comment abaya like ngiyawathanda ama comments enu bazalwane ave mahle nikhuluma kahle kakhulu nenza ukuthi nomuntu okhomenta into ebheda vela ayibone nje ukuthi hey ngilahlekile yena futhi aphinda ayidelethele yena so nje siyabonga kakhulu nokulike nokusubscribe siyabonga futhi kakhulu nje kuhle na kuma channel members ngiyabonga kakhulu nje nikwenzayo kusupporta lo msebenzi uqhubeke phambili siyabonga bakhona abaqhamuka eceleni badenje bevela ngithi kubalekile ukuthi ngibonge mangiqale ngokunibonga nje nakho konke angingedwa ke ubuyile usiswethu esimthanda kakhulu abaningi bayajabula kumanje bathi yes hayi nje futhi ngizolike ngicommente engakasho lutho siyabonga futhi nakanjalo sinaye la usisimpume mazibuko nompumelelo mazibuko khona phakathi kwethu uzosishare lapha ake simamkele nje sibonge ukuthi ukwazile futhi ukuphinda ubuye with another message yebo njengesithunywa Amen. Isithunywa ihlala sinama message angeke nje uthi uyisithunywa kodwa awusathunywa awusena message oyithunyiwe so siyabonga nani ukuthi yathumeka Amen. yebo sakubingelela Siyabingelela ngiyabonga kakhulu Mr. Shabangu. Siyabingelela namhlanje kaKota 2 Media. Yes. Sibingelela ababukeli beKota 2 Media kuyindawo ngendawo lapho bekhona. Siphinde sibonga ithuba njengobusho ngempela lokuthi ubaba siphumelelise ukuthi siphinde sizodlulisa lokho afisa ukuthi sikudlulise. Yes. Siyabonga ukuthi ke siyathumeka njengobusho. Akusho futhi umuntu ukuthi hey nalokuthumeka kulula kona kodwa ke umnikazi othumayo uyayenza ukuthi aphumelelise ukuthi lokuthumeka kwenzeke. Yes. Ngiyanibingelela nje nonke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ngiyathemba futhi ukuthi lapho nikhona nisagcinekile esandleni senkosi somusa ngithembe futhi ukuthi noma ngabe ubhekene nani ungakhohlwa nje ukuthi usendaweni ye-victory. Awulweli i-victory kodwa vele wena usekunqobeni. Oh yes. Ngakho ke noma impi ingahlasela kanjani noma isitha singakuvukela kanjani yebo kodwa wazi nje ukuthi wena ungumnqobi seyinqotshiwe leyo mpi
okwakho ukukhuleka ubonga inkosi ulinde nje lo suku ngokuthokoza luzofika. Oh yes. Amen. Amen. Siyabonga. Hayi wavula ngamazwi amnandi. Afuthi avela abayintshumayelo. Enhle ngendlela esimangaliso. Mina ngicabanga ukuthi sivale khona la. Isesemnandi ngalolu hlobo. Ayivalwe. Yebo. Ayikho into esayiqhubekela phambili. Yebo, I know. Siyabonga. Wena ophethe message asiyiqhubeke nje ngamabomu nje. Yebo, siyandisa le message. Sale siyayandisa Yebo. le message. Yes. Siyabonga kakhulu Mr Shabangu, siyabonga kakhulu. Siyabonga ngempela kubabukeli beKota 2 Media. Yebo. Sibonga nje ukuthi uNkulunkulu uneindlela zakhe ayisebenzisayo ukukwazi ukukhulumisana nathi. Siyabonga futhi nanokuthi ngokuhamba kwezikhathi zi-advance, technology ya-advance yasiza mina nawe ukuthi sikwazi ukuthi sibonane noma singekho endaweni eyodwa. Yes. Sikwazi ukusharpenishana ngoba lithi izwi likaNkulunkulu iron sharpens iron. Yes. Ngiyacabanga ukuthi iyona leyo ndaba ngoba ngesikhathi idlulile umyalezo lana uyaqhamuka nawe uyakhomenta ngempela nami futhi ngiyakhuliseka kulezi zinto ozishoyo. Siyambonga kuNkulunkulu ukuthi lokhu akufunayo kuyafezeka ngempela. Yes. U-iron uyamsharpenisha ngempela u-iron. Oh yebo. Namhlanje ke siyambonga kuNkulunkulu sasiphile lelithuba futhi siyathemba ukuthi uzokhuluma uzosihola uzosisiza ngalendlela afisa ukusisiza ngayo sihole ngayo naso sukwini la namhlanje. Oh yes. Message ke namhlanje bazalwane akusiyona yami ayikho futhi neyodwa message engeke ngafika nayo la okungeyami ngoba ukube kuthiwa ama message bengawami ayi ngabe ziningi izinto esenizwile bazalwane kuba bekwawami. Ngoba nami nje khona nje engathanda ukuthi ngikusho okungokwami kodwa ke manje ngiyachichima nje ngonompumelelo kodwa ke since message ingasiyona yami ingeyomnikazi siyawudlulisa lokho umnikazi afisa sikudlulise. Engingakusho futhi ukuthi ngiyafisa ukuthi njengabantwana bakaNkulunkulu siseyindaweni ezahlukahlukene sikhumbule into eyodwa ukuthi umuntu owenza umsebenzi omkhulu uJesu Kristu. Yes. Lithi izwi kaNkulunkulu uyedwa umlamleli phakathi kukamuntu noNkulunkulu. Yes. Umuntu uKristu Jesu. Yebo. Okusho ukuthi ifocus yethu ngaso sonke isikhathi mayingasuki kuKristu. Liphinde lithi izwi likaNkulunkulu masibe nawo lo mqondo wawukuye uKristu Jesu. Oh yes. Ngoba uma ngabe sinalowo mqondo na kanjani siyohamba njengaye. Oh yes. Masicabanga njengaye, siyokwenza njengaye, siyawuphila njengaye. Oh yebo. Siqaphele futhi ukuthi akekho omunye esikwazi ukumlandela thina ngaphandle kukaKristu. Yes. Kuthiwe uyedwa. Lize lihambe lizwe lisho izwi kaNkulunkulu ukuthi uyasho uKristu uthi I am the way, the truth and the life. Oh yeah. No one comes to the Father except through me. So Yes. akekho komunye esifisa ukunyathela ezinyathelweni zakhe ngaphandle kwezinyathelo zikaJesu Kristu. Yes. So ke namhlanje sizobuyisana ngawo leyo miyalezo kaJesu Kristu. Okuyizinto ezisezwini likaNkulunkulu umoya engcwele aphinda ministerishe ngalezi zinto izona zinto esikhulumisana ngazo izona zinto uNkulunkulu afuna ukusihlomisa ngazo nafuna ukusisiza ngazo okwethu ukukhuleka nje ukuthi inkosi uma kuyizwi lakho leli siyafisa ukuobeya. Oh yes. Futhi uma kungesilona baba izwi lakho sisize singazitholi sesiobeya izinto ezingekho endleleni yakho. Oh yes. Imessage ke namhlanje ngizocela siqale ngokuvula izwi lenkosi lapha na Mr Shabangu encwadini ka 1 Peter chapter 1 uverse 15 kuya ku 16. But as he who called you is holy, you also be holy in all your conduct. 16. Because it is written, be holy for I am holy. Yes. Amen. Siyabonga kakhulu Mr Shabangu. Lihle izwi likaNkulunkulu ngazo zonke izikhathi. Sikhuluma abazalwane namhlanje ngiyacela ukuthi sikhulume ngeholiness. Oh yes.
uma sikhuluma ngeholiness bazalwane siyadinga ukuqonda ukuthi uma ngabe kuthiwa ubaba wethu ungcwele nathi sidingeka siyingcwele ukuthi kahle kahle kukhulunywa ngani yini elindelekile ngathi yebo noma mhlambe yini engalindelekanga ngathi regarding isubject ka holiness nanokuthi mhlambe khona yini izinto mhlambe esesihambe sazi beka phambili as izinto eziholy mhlambe uthola ukuthi ke ngaleso sikhathi mhlambe ubaba ubengazibeka ngaphambili as the holy things mhlambe ngizoqala nje ngokuthi sesilifundile izwi njengoba lisho ukuthi masibe ngcwele njengaloku ubaba wethu osezulwini engcwele yes sibe nakho ukuqonda ukuthi iholiness icharacter kaNkulunkulu yebo ungcwele kungakho nathi ethi masibe ngcwele okusho ukuthi nathi ke njengabantwana bakhe njengama representatives ombuso kaNkulunkulu nathi kudingakala ukuthi sibe nale character yokuba ngcwele yebo sizothola ukuthi konje siba ngcwele kanjani thina sikhona la ezweni lasemhlabeni oh yes soqala nje ngochaza nje ngicabanga ukuthi naye umzalwane ngazitholela lokho ukuthi meaning ka holy ukuba ngcwele kusho ukuthini kuba mhlambe ngithola ukuthi ngifunde ngesilungu kodwa ngiphinde ngichaze ngesizulu something or someone dedicated or consecrated to God or a purpose oh okay kusho ukuthi into noma umuntu o dedicated noma onikelwe noma o sethwe apart yes for uNkulunkulu noma ipurpose ethize noma injongo ethize yebo ukuba set apart kona kuyini ukuba set apart ukwenza into noma umuntu ahluke noma abe special ngandlela thizeni isikhathi esiningi kuvama ukuba into enjani enoticeable noma esingathi mhlambe iyabonakala noma inezithelo ezibonakalayo ngabe noticeable noma ibe significant separator lento kwezinye zezinto ngendlela ethize for a particular purpose yes imeaning ka holy nemeaning ka set apart siyazi ke njengabantwana baNkulunkulu uthi likhona izwi futhi elithi we must be set apart yes sahlukaniselwe izinto zikaNkulunkulu oh yeah noma sahlukaniselwe injongo kaNkulunkulu mhlawumbe umzalwana ngaba nakho ukuwandarisha ukuthi mhlambe sifika nje size sixoxe ngendaba yeholiness namhlanje kumayelana nani bazalwane siyazi ukuthi njoba sihleli nje la siyaxoxa ziningi izindaba siyasharpenishana ngendlela ezahlukahlukeneyo yebo singaba bofakazi ukuthi kulezi insuku nje kusukela mhlawumbe unyaka uyophela eyikhona indaba abazalwane sibhizi ngayo okuyindaba mhlambe ngesinye isikhathi uyayozwe abanye beyibiza ngegospel of holiness engithanda futhi ukuthi ngishiye kuwena mntana kaNkulunkulu ukuthi mhlambe uzibuze ukuthi ikhona yini ngempela into ebizwa ngegospel of holiness oh okay ngoba siqeda ukuchaza ukuthi iholiness icharacter kaNkulunkulu then ngabe sinayo yini igospel ke manje ekuthiwa igospel of holiness yes mhlawumbe ngesikhathi sikhuluma siqhubeka ne-testimony mhlambe kuzovela mhlambe futhi ngeke kuvele kodwa ngiyafisa ukuthi makungavelanga kusale kimi kusale nakuwe ukuzibuza nje ukuthi ngabe sinayo yini igospel of holiness oh yes ngikusho lokhu nango ukuthi uthi uKristu lapha yana mayekhipha abafundi beyo shumayela ezizweni bazisa abantu ngombuso kaNkulunkulu ozayo uthi hambani ezizweni zonke nibashumayeze nenze bonke izizwe abafundi bami okusho ukuthi mangabe siba abafundi bakaJesu Kristu senza njengaloku uJesu Kristu enza oh yes sihamba emgudwini kaJesu Kristu siba ngabalandeli bakaJesu Kristu uma umfundi nje okusho ukuthi umfundi wenza into kathisha wakhe yes akwazeki ukuthi umfundi atholakale esefuna ukwenza angakufundiswanga uthisha noma esefuna ukwenza ngaphezulu noma esefuna ukufundisa uthisha ukuthi hayi masenze kanje kodwa umfundi uyalandela
emuva kukathisha uthisha afundise kungenzeka abe sharper like ukuba sharper ngingasho ukuthi uhlakanipha ukudlula kodwa uthola ukuthi uba sharper uba wise kodwa futhi nayo leyo wisdom vele usuke iqhamuka kuphi ezimfundisweni zikabani zikathisha. Yes. Uma ngisho njalo ukuthi ke ukusukela mhlambe last year late nyana bazalwane singofakazi ukuthi siyadlulisa igospel ngeindlela ezahlukahlukene. Kukhona le ndaba ke manje esikhathi esiningi masithi siyangena ku social media bazalwane ngabe i social media noma mhlambe ngabe le indawo lapho sihlangana khona ngabe kuseyinkonzweni ngabe kuphi siyaqwashisana abazalwane ngegospel of holiness sisho kanjalo. Yebo impela. Ukuthi masigqoke kanjena masingenzi lokhu masingatholakala mhlambe sifake lokhu nani okusho ukuthi lezi zinto sizibiza ukuthi zi ungodly. Size sifinyelela ku extent yokuthi uma ngabe sigqoka lokhu noma senza njena asiyukwazi ukungena ekhaya ezulwini. Yebo. Bazalwane angikudlulise lokhu ukuthi sinomoya ongcwele ophila kithina ngamunye. Uma samukela indodana kaNkulunkulu ophezulu konke uJesu Kristu siyagcwaliswa ngomoya ongcwele. Yes. Uthi uJesu Kristu bazalwane masize sinjalo uthi wozani ninjengoba ninjalo ngesilungu lithi come as you are. Uma lithi come as you are yingoba uyazi uJesu Kristu ukuthi sikwi state siphi sona kwi state sokufa. Uma ngabe singazani noma singamamukelile uJesu Kristu as our Lord and Savior sisuke singabantu abafile. Yes. Asibize kathi asize sinjalo sinjani sifile sinjalo. Yes. Ngoba uyazi yena ukuthi une power yokuresurrecta izinto ezifile ziphinde ziphile. Oh yes. Kodwa ukwazi ukuziresurrecta nini uma sezifike kuye. Akasi uNkulunkulu wethu esimkhonzayo akasiyena uNkulunkulu osebenza ngokuphoqana ukwenza izinto. Yes. Ukunikeza ichoice yokuthi ngikhethe ungamukele. Yes. Na kanjani I will gladly come in bese ngenza lokhu engidume ngakho. Udume ngokuphilisa ke ukuphilisa kwaphakade. Yebo. Udume ngokuvusa okufile kuphile kade sesithi cha akusophinde kuphile. Udume ngokurepair izinto ezingasekho kwi condition right azirepair azibuyisele kwi condition right mhlambe zize zibe even better than they were before. Yes. Njengoba ke sekukhona ukuthi ngempela sibhizi bazalwane siyaqwashisana ngale gospel of holiness. Yes. Ikhona igospel esanikezelwa yona bazalwane ukuyigospel yokuhamba sitshela abantu ngoJesu Kristu. Yes. Lethi izwi kaNkulunkulu this gospel will be preached around the world. Bese ke ukuphela kuyafika. Injalo. Masikhumbula lapha encwadini kaMathew emva kokubhabhadiswa uJesu Kristu waqala washumayela abazalwane. Yes. Ekuqaleni kwakhe nje ukushumayela wathi repent. Leave your past sins. Yes. Noma impilo yakho yokona ishiye ngemuva uphenduke. Okushuthi wayekhulumana nokuthi ke manje okushuthi ingqondo yethu izoba renewed asiseze ukubona noma siseze ukucabanga njengalokhu besicabanga ngesikhathi siyabantu abasekungazini. Yes. Usezwe uyachaza ukuthi ke for the kingdom of God is at hand. Uyacabanga ke mzalwane ukuthi uma ngabe kwakusho uKristu ethi umbuso ususondele cabanga how many years ago umbuso wawusondele. Kodwa namhlanje we are still saying into efanayo yokuthi masiphendukeni ngoba umbuso wezwe usondele. Yes. Iyona gospel bazalwane le esanikezelwa yona. Yebo. Iyona gospel le okufanele sishumayeze abanye abantu ngayo bantwana bakaNkulunkulu. Akhona ke ama man-made gospels bazalwane. Ayaqhamuka njengoba thina sikhonza sihamba nje siqhubeka nohambo mhlawumbe emva kwe-early church khona ama man-made gospels ayaqhamuka maningi. Mhlawumbe nje
sinayo igospel esiyaye sithi masilalela nje sithi sizwe kuthiwa une gospel of prosperity. Yebo. Kusho ukuthi man made gospel ikhandeka ngento esiyishumayelayo. Noma esiyenzayo ngaleso sikhathi. Yes. Esiportrayayo ize ke manje ubona ukuthi okay okusho ukuthi njoba sikhuluma kakhulu ngokwemali nani kusho ukuthi ke sithi abantu abamukele izibusiso kakhulukazi ezihambisana nemali no material things nazo zonke lezo zinto okusho ukuthi le gospel lena I gospel ye prosperity. Yes. Mhlambe kuze kufika ke nokuthi sizibe nabo no gospel of holiness mhlambe kusuka lapho. Kodwa ngiyafisa ukuthi bazalwane sikukhumbule ukuthi noma singasuka eqaleni kwencwadi engcwele kuGenesis sizo siyofika encwadini yokugcina eRevelation ayikho enye gospel esitshelwe ngayo ngaphandle kwegospel kaJesu Kristu. Yebo, hayi njalo. Bazalwane kuliqiniso ukuthi njengoloku iholiness kuyicharacter kaNkulunkulu okusho ukuthi nama fruits ethu kufanele ukuthi akhombise ukuthi ngempela singcwele manje. Yes. Kodwa we only become holy bazalwane uma sesamukela uKristu. Oh yes. Asikwazi ukuba ngcwele singenaye uKristu ngoba uNkulunkulu usibona through amehlo kaJesu Kristu. Okay, yebo. Ukufakazela lokho likhona izwi lapha yana la okay ngizocela sifunde Okay. Book of John chapter 14 verse 6. John 14 verse 6. Jesus said to him, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Amen. Yes. Bese sike sakhuluma nangokukhuluma ngalona leli verse. Yebo. Lana uJesu Kristu uyaveza ukuthi iroute yethu nje eya ku-eternal life ingoKristu kuphela. Yebo. Ayikho enye ioption. Yes. And ayikho enye into entsha esikwazi ukufinyelela ngayo embusweni kaNkuluNkulu ngaphandle kweroute eUJesus Christ. Yes. Then uma ngabe ke sesikhuluma ke manje ngokuqwashisana kwethu ngezinto esizibiza leze gospel of holiness nako konke mhlambe bazalwa nokuqoka adona nazo zonke lezo zinto lezo kuyizinto lezi kufanele siziqaphele sizibheke ukuthi ngabe ngempela sisahamba ngayo yini umgudu kaJesu Kristu. Oh yes. Right. Siyaqwashiswa kakhulukazi ake ngithi ake ngikhulume ngomuntu wesifazane njengamanje. Siyaqwashiswa kakhulu njengabantu besifazane ukuthi kubalekile kangakanani ukuthi uma sigqoka siqaphele ukuthi sigqoka ngendlela ezorepresenta umbuso kaNkuluNkulu. Yes. Indlela ezorepresenta umbuso kaNkuluNkulu okusho ukuthi indlela erepresenta icharacter kaNkuluNkulu. uNkulunkulu wethu siyambona lapha yana kuKristu ethobekile. Emnene engcwele righteous okuya izinto futhi ekufanele ukuthi zitholakale nakithina sitholakale sithobekile simnene singcwele si righteous. Yes. Kodwa we can only attain these things through bani? Through uJesus Christ. Thina ngokwethu nje bazalwane ngizama ukudrivela kwipoint yokuthi ayikho into thina bazalwane esingayenza engasenza ukuthi sibe right with God. Oh yes. Noma sikwazi ukuthola noma ukungena embusweni kaNkuluNkulu okusho ukuthi okuyi kingdom of God yaphakade la ekuthiwa khona abanye bayoya ezulwini abanye bayoya esihogweni. So we can only attain all those things through uJesus Christ. Yes. Kuliqiniso futhi ukuthi izwi laNkuluNkulu lithi we must work out our salvation with fear and trembling. So isalvation iyona nto ilona sango lethu lokuthi sikwazi ukufinyelela kuphi ezulwini. Yes. Izinsuku esiphila kuzona ke insuku zokugqugquzela umuntu ukuthi alungele ukuthi uma ngabe umyeni ebuya athole umakoti efanelekile ukuthi angakwazi ukungena ahlale kuleli yatafula eli prepared for labo abahambile emhlabeni banqoba.
Yes. Njoba si work out akele salvation yethu with fear and trembling. Kubalekile ukuthi sikhumbule ukuthi we are spiritual beings. Ubaba Yes. wethu ushilo ukuthi we are spiritual beings. Yebo lo spirit wethu wadinga transport and the transport ka spirit ilenyama lebazalwane ekufakwe kuyo lo moya. Yes. Kodwa futhi siyazi ukuthi lenyama lena ngesikhathi esithize sifanelekile uma ukuthi siyadlula la emhlabeni ibuyela la yathatshathwa khona. Okay. Yes. So kufanele siphinde siqapheleke ukuthi uNkulunkulu wethu ehleze esihlalweni sakhe sobukhosi iconcern yakhe liyashiza ukuthi uconsent ngesoul yomuntu ukuthi iyophelelaphi ngomhla wokuphela. Yes. Uyazi ukuthi inyama iyobuyela lapha emhlabathini Emhlabathini. la ayithabatha khona. Yebo. Kodwa ukhathazeka kakhulu ke manje ngalomuntu lo behleli kule nyama ukuthi uyophelelaphi Ngoba uyingwena phakathi. uyinguna phakade. So ke bazalwane sesiwonishana ke ngezinto okuliqiniso ukuthi kufanele sigqoke kahle senze kahle lokhuyana nalokhuyana bazalwana singakuthathi lokho njenge gospel kaChrist. Engathi ungaphindi yasi. Sesibonisana bazalwane ngendlela yokuphila kwethu, Yes. indlela yokuhamba kulendlela, character yethu, Yes. nengendlela yokugqoka kwethu. Masingayizithathi lezo zinto lezo sizenze igospel kaChrist. Yes. Ngoba igospel kaChrist ithi nginenqwaba yabantu bangaphandle. And ngiyadinga ukuthi bangene ngaphakathi njengalokhu seningi ngaphakathi. Yes. And akekho omunye umuntu ozokwazi ukungisiza ngaphandle ukuthi kuphuma umuntu la ngaphakathi ayongilandela laba abantu abangaphandle. Yebo. Leyashizwe lithi uyayishiya u99 wezimvu zakhe. Ngoba khona leyodwa angayiboni. Akhathazeke aphume azishiye lezi ngoba sezivele zila ngaphakathi agijime manje ayofuna le eyodwa ukuthi konje ngabe ulahlekele ngapi buya mntwana buya ekhaya. Yebo. Isizathu sokuthi lezi zinto akufuneka ukuthi sizenze igospel bazalwane ingoba lezi zinto manje sezibonakala kuyizona zinto esimangazo manje ukuthi ungakwenzi lokho angeke ungene embusweni kaNkuluNkulu. Bazalwane sinikeziwe ngokwezwi likaNkuluNkulu. Kuliqiniso lokuthi mina nawe masifunda izwi likaNkuluNkulu from the book of Genesis to the book of Revelation ubaba usinikezile izinto asitshelile ngazo ukuthi uma ungenzi lokhu ungenzi lokhu weqala uthi usumntwana wami uzithole wenza lokhu nalokhu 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 kuyokwenza ukuthi wena ungakwazi ukubona umbuso wezulu. Okusho ukuthi kuyokwenza ukuthi wena ungangeni ezulwini iJerusalem le elisha. Yes. Okusho ukuthi wena uyobe umuntu okulahlwa lapha endaweni yokukhala nokugedla kwamazinyo. Yes. Sinikeziwe bazalwane kukhona. It has been there. Thina siyi generation yamanje it has been there. Uthi baba ekhuluma ngezwi lakhe uthi konke kuyodlula. Yes. Lokhuyana nalokhuyana nalokhuyana kodwa uthi izwi lakhe Yebo. limi ingunaphakade. Uma limi ingunaphakade kusho ukuthi ilona liyosiyisa kuphi futhi kwingunaphakade. Yes. Uma silalela izwi lakhe neziyalo zakhe ezisezwini lakhe silalela ukusisiza kwakhe ngomoya ongcwele na kanjani siyokwazi ukuthi ke sibone ingunaphakade likaNkuluNkulu. Yebo. Mhlambe sithole nethuba lokumxoxela ukuthi hey kule ndawo besihlezi kuyo hayi nokho ziyakhala zisikhalele ngalokhu nalokho kodwa kumnandi siyobe sezixoxwa sesisendaweni yokuthokoza kungasekho ukukhala kungasekho kulamba kungasekho lutho. Yes. Kodwa ukuze sifinyelele lapho kufanele ukuthi sihambe silalele yena ukuthi uthe ukuphi la kungafanele seqe khona ukuphi la kufanele singasali khona ukuphi okufanele sikwenze ubani efanele simamukele kanjalo na kanjalo satshelwa ngakho konke bazalwane akukho okunye okusha esiye sanikezelwa kona ukuthi ngalokhu ke angeke siubone umbuso wezulu. Ngakho ke manje lesi sikhathi manje sidinga ukuthi sibe abantwana bakaNkuluNkulu abaqaphelayo bazalwane ukuthi sihlala ezwini. Yes. Siphinde sihlale noma siconnecte kumoya kaNkuluNkulu kumoya ongcwele. Yes. Ngaleyo ndlela bazalwane angeke sikwazi ukweduka. Yebo.
ngoba lo moya ongcwele kaNkulunkulu esinikezelwe yona kuthiwe uhelper wethu. uKristu ngesikhathi emshi usho kahle ukuthi usinikeza umsizi, Yes. ucomforter. Okusho ukuthi lo muntu ngaso sonke isikhathi thina fanele siqaphele ukuthi mayethi ungeqila ngampela ngiqaphele ukuthi ngiyeqa. Yebo. Ngalowo mhlambe ngibuza izathu eziningi kungani uthi ngingaqilana ngoba uyazi ukuthi lo muntu uqinisile. Yes. Umuntu wokulunga, umuntu wamandla, angeke akuholele kuphi ophathe. Yes. Ngiyacela futhi ukuthi sishare le testimony. Umzalwane angizwe ngomoya. Kuyisifiso ukuthi angizwe ngomoya abese futhi angizwa ngezwi likaNkulunkulu ngoba thina abazalwane uma samukela uJesu Kristu yonke into yethu kufanele kuba yinto esezwini kube yinto akamoya ongcwele. Yebo. Isikhathi esifike kuso bazalwane asingeke sikuphike ukuthi sifike esikhathini sani sezambulo. Yes. Kodwa izambulo bazalwane azikho ngaphezulu kaNkulunkulu. Okusho ukuthi imizambulo ngaphansi kukaNkulunkulu. Yes. Okusho ukuthi nazo zenze njani? Zibawa to uNkulunkulu. Yes. Okusho ukuthi yonke into eyisambulo esikhuluma ngayo inikeza uNkulunkulu udumo. Yes. Ayivezi futhi into entsha uNkulunkulu angakhulumanga ngayo ngoba uma kunjalo bazalwane kusho ukuthi kusho ukuthi kahle kahle uNkulunkulu wethu uNkulunkulu onganalo iqiniso. Uzohamba eminyakeni ethize asitshela ukuthi ukuze uyokwazi ukungena ezulwini lami kufanele ukuthi wenze lokhu nalokhu. Niki jiki uyayijika lento. Hayi sengiedile ezinye izinto ezintsha manje engithi angiboni bazalwane ukuthi kuyoba iqiniso ngaloNkulunkulu esimkhonzayo noma sithi siyamkhonza. Lethi izwi lakhe unguye izolo namhlanje naphakade. Yes. Njobe sho nezwi ukuthi nalo it remains. Futhi akasuye uNkulunkulu weconfusion. Lutho. Ngoba uyedwa uauthor of iconfusion ngiyabonga kakhulu Mr. Shama. Uyedwa uauthor nje weconfusion bazalwane. Yebo. Sibhekene nomuntu oyedwa olwisana nombuso kaNkulunkulu. Okuyena ofisa ukuthi umntwana kaNkulunkulu njalo ahlale nje elideke endaweni ekungesiyona. Yes. Uyena author of iconfusion lo. Kodwa ubaba wethu lo odalile akanayo iconfusion. Yebo. Wonke inhlelo zakhe zonke zi on point futhi zimile futhi ziliqiniso. Yebo. Ngakho ke kufanele siqaphele ke manje ukuthi singalideleki nathi kwizinto manje esingasazitholi. Yes. Mhlawumbe sifanele ukuba abazalwane aba inquisitive. Uma sithi si inquisitive siyafunisisa. Asikwazi bazalwane ukuba for a cause kodwa singabi nolwazi ngale cause esikuyo. Mangenza isibonelo nje ezweni if ukwi political party ethize uba well versed ngayo because yinto opassionate ngayo. Yes. Yinto okholela ukuthi iyona nto eungqo ukwedlula zonke ezinye ezikhona noma amanye wonke ama political parties amanye akhona. Yebo. Wenze njani futhi uba well informed ngayo. Ukuze kungabi bikho umuntu ongaqhamuka neinformation engesiyona about this organization yakho aqamba manga enze lokhuyana nalokhuyana. Uyakwazi ke manje ukumcall out ukuthi not le organization yami. Yes. Le organization yami imeli 1 2 3 4 yenza lokhu nalokhu not lokho kusho. Yebo. And ngempela lo omcall out useyobona ayish ngempela bengithi ngiyachance angisakwazi ukuqhubeka naloku chance kwami ngoba lo muntu lo well informed. Yes. For this cause lo muntu. So we are for a cause yombuso kaNkulunkulu. Yebo. We are for Jesus Christ being the king, being the center of i gospel ku Jesus Christ okuyi gospel kaNkulunkulu. So yes. Any other thing ngaphezulu kwalokho i-addition bazalwane. Yes. Mhlambe singayela nje kutheni sizama ukuthola ke manje ukuthi kahle nangempela nje ngoba sisinompumelelo beqhamuka lana baqhamuke nezambulo beqhamuka nani yini isambulo. Yeah. Isambulo nje ngokwesilungu irevelation. It means uya unveil into. Bazalwane ama revelations akusizona izinto ezintsha ezingakaze sibe khona.
but izinto ezikhona kodwa ezingambuliwe ezingavuliwe umakoti mayeshada uyayafake iveil la yes mayifakile kanje unveiled kodwa ngesikhathi mase kufanele ukuthi uyama lapha yana kumkhwenyana then ke manje kuya unveilwa iyathathwa iveil iyasuswa isuswa kuphi emehlweni akhe ukuze kuzokwenzakalani uzokwazi naye ukubona manje akwazi ukuqhubeka kahle nama proceedings omshado nazo zonke lezi zinto sekususiwe lento emvimbayo emehlweni yes which is the very same thing nangapha ku Revelation ngokwezwi ke manje kaNkulunkulu yebo you are re-exposing ikhona lento i-exposed ikhona kodwa somehow ayikho exposed kahle so ke manje uzothi ke ngifaka ukuthi akube exposed ke manje kuvuleke ngempela amehlo umuntu aleyo nto leyo ebi covered up mhlambe for a very long time then bese iyavuleka ke i rediscover of iqiniso elidala noma iqiniso elioriginal yes so ke mhlawumbe ukuze siqonde nangezambulo ngempela eziqhamukayo nalabo sisi nalabo bhuti nabo bani ekuyisikhathi ngempela uNkulunkulu asisebenzisayo ngempela ukureveal izinto bazalwane kodwa at the same time fanele siqaphele ukuthi sebefikile ke laba bantu benalama revelations yes akungaveli izinto ezintsha sha yebo ezingazange zaze zaba khona akungaveli izindlela esithi abantu abakwazi ukungena embusweni kaNkulunkulu uma benza lokhu noma begqoka lokhu noma benjani ngoba bazalwane akusiyona le gospel kaChrist leyo yes bazalwane kuliqiniso ukuthi futhi nizokhumbula ukuthi le gospel esithi thina yeholiness njengamanje ike yakhona bazalwane ike yaba khona before ike yaba khona oh okay izinto othola ukuthi ke akufanele sigqoke lokho akufanele sigunde ngalokho kukhona bazalwane siyakubona njena ku Old Testament siyakubona okay kuyakhulunywa ngako okay let me say for umuntu osifazane kuyakhulunywa ngako lapha yana ku New Testament encwadini ka 1 Timothy 2 verse 9 okuyilona engazi ukuthi umzalwane onamathele noma uconcentrateile kule gospel of holiness lama verse wazi kahle yes 1 Timothy 2 verse 9 u1 Peter 3 verse 3 nakhona kulama verse bazalwane ngiyafisa ukuthi sinakhona siqaphele okay ngampela kuliqiniso ukuthi uNkulunkulu akazwani nobunqunu bomuntu wesifazane yes. noma ubunqunu nje bomuntu wesilisa noma wesifazane yes kungani engazwani nobunqunu bomuntu na uNkulunkulu ngizoshare nje kancane bazalwane into eyenzakala kimi oh yes ngoba phela uma silana akupho ukuba holier than thou umuntu kukhona lapho eqhamuka khona yeah salandwa eindaweni ethize yes ngangikwenza konke nami bazalwane konke nje ongakucabanga regarding nale subject esikhuluma ngayo mhlambe namhlanje izinto lezo njengomuntu masithi ngikwenze konke okushuthi ngibuye ezweni ngithi so mangibuye ezweni ukuthi ngajola ngaqhoka ngendlela eveza ubunqunu bami ngoba kahle uma sikhuluma nje ngoqiniso yizwe eligqoka kuvele ubunqunu yes ngoba lisemsebenzini othize vele kahle ubani ohlebela abantu ukuthi mabagqoke ngalolu hlobo yilo ofuna ukuthi abantu babe perverted noma baphume ekulungeni uNkulunkulu abadala nawo oh yes unenjongo unepurpose yena and iyamseva so uma ngithi ngizenzile zonke lo ngikhuluma ukuthi ke ngibuya koyonke leyo nhlobo ke neyogqoka nje bazana mina ngangisho kahle abayangazi abantu esasiphila nabo nje before even insindiso ngoba even after sengisindisiwe ngingakanamatheli kuKristu bazalwane ngihlale ngiyisho lento yes ukuthi uma usunamathele kuKristu uyasaba ukumphoxa ngoba manje icharacter yakho isuka isiphila kuwe manje awukwazi ke
ukumthuka ngoba manje Yes. uma usuveza ubunqunu bakho kusho ukuthi uyamthuka manje. Ngiyakuzwa. So ngangigqoka ngalolo hlobo mhlambe ngikhuluma ngaleyo ndlela engikhuluma ngayo nani kodwa ngifuna ukubuya la kweyogqoka. Ukuze sithole nani ukuthi ngempela umuntu osisizayo kulolu hambo lethu bazalane sesifikile sinjalo. Yes. Ngoba kuliqiniso ukuthi siza njengoba masingasindisiwe nje siza simamukela uKristu sifika nje sinjalo. Yes. Mangabe ngumuntu wayethanda ingubo ezincane ngifika nje nezingubo ezincane. Uzwe nje ngoba unjalo. Ngize njengoba nginjalo. Yes. Mangabe umuntu osifazane wayethanda amablue ngifika nje ngize nje nginjalo nebluko lami. Yebo. Ngoba phela mina angizazi izinto noma ama operations angaphakathi ngoba mina ngingaphandle. Yes. Okuyinto fanele siqapheleke futhi ukuthi asikwazi ukuyoshumayela ama operations angaphakathi kodwa siyowashumayela ezweni ngoba izwe kushuthi lizobona manje ukuthi ay engathi kuningi. Yeah. Hayi ngathi kuningi. noJesu wabo ufuna nalokho. Kungane esho kanjalo bazalwane akanawo lo moya wokwamkela icharacter kaChrist. Akafani nami nawe. Thina sesinokuqonda ukuthi yo koba lihlazo ngempela uma sitholakala siphoxa uNkulunkulu ngalolu hlobo. Yini yenza njalo? Umoya wakhe sewungaphakathi kithi. Amehlo ethu asevulekile. Awaloya muntu awavulekanga ukuqonda izinto zombuso kaNkulunkulu. Yebo. Lezinto ke sesizikhuluma bazalwane azikwazi ukuba nje ama teachings ethu bazalwane siyaxishana ngazo lezi zinto. Kungani bazalwane singeke ugxishana kakhulu ngalezi zinto? Ngoba thina sinobani? Sinomoya ongcwele. Yes. Right. Akasiyeki, ngeke asiyeke. Uma nje wamukela uKristu bazalwane ngokweqiniso akakiyeki umoya ongcwele. Yebo. Ngichaze futhi lokuthi ngoba kwesisikhathi siyathanda ukucasha singabazalwane. Hayi uma engashongo kimi ngasho bazalwane umoya ongcwele ukwazi ukuoperate uma uvuma okusho ukuthi uma wamukela indodana kaNkuluNkulu ophezukonke ngokweqiniso bantwana bakaNkuluNkulu. Wabasinsiye ku repentance yakho waphenduka wabona ukuthi awu sengibhede kangaka ngona kangaka ngathini baba ngiyaphenduka cela uthethelele izono zami cela ungithathe manje ungifundise indlela obukade ungifunela yona sonke lesisikhathi ngibhizi mina ngibheduka lela bekade ngikhona. Yebo. Lo muntu uyazi ukuthi kune sincerity kuye yokuzisola man ukuthi awu ngahamba indlela engaka buka nje lo moya usukhona kuye. Kodwa ngeke kuze kufane uma ngizisibonela uMr Shabangu engakamamukela uKristu lapha nje eyizwe njengazana akakwazi ke manje ukuqonda ukuthi kunento ekibe kanje. Yes. Yes. Singazixoxa ke thina sesindawonye nakhona sesindawonye ziyingozi kakhulu bazalwane uma sizozithatha sizenze igospel azisiyona igospel. Azisizona izinto bazalwane esingena ngazo ekhaya ezulwini lezi bazalwane akusizona. Oh yeah. Masiqapheleni zimbi insuku esiphila kuzona namhlanje. Yeah. Sidila neqili bazalwane. Iqili eliqhamuka lifuna ukuqhamuka ngokuthobeka ngeqiniso nani ngoba uyazi uma sikhuluma ngalezi zinto zegospel yeholiness ukuthi bazalwane sikhuluma ngokuhlonipha uNkulunkulu ngokuthobeka ngokuba abantwana abaobeyayo. Yebo. Kodwa futhi singabanjwa khona lapho ngoba isiZulu sithi zibanjwa kwezudlayo singabanjwa khona lapho. Yes. Sithi thina hayi sibambe ngakho yikho lokhu sithi masigqoke kanjena kanjani. Bazali angibuyele ngiyaxolisa ngicela ukubuyela la bengithi ngishare khona ukuthi ubaba uye wafika kimi bazalwane ngisenjalo ke ngithi ngangize nginjalo. Sengihlalile futhi iminyaka abazalwane nginjalo. Yes. Njoba ngisho ukuthi nganginganamathele kuKristu. Oh yeah. Wazokhuluma kimi nje bazalwane ngebhuluke ukuthi kuyithight engangiyithanda. Futhi waba specific mayifika nje ukuthi hey kunale impahla yakho yogqoka engifisa sikhulume ngayo. Mfisa umzalwana ngizwe kahle akazange ngathi uzokhuluma ngebhulukwe uthe uzokhuluma ngempahla yokugqoka engigqokayo. Oh yes. Wase ethi
ngokwami yipi lempahla engichazayo noma ngigqokile nani koba nzima ke kimi ukusho waze wa specify ukuthi kunale libhuluke eliskoshi uma othi uma uligqokile nawe uzizwe uma uligqokile futhi kuliqiniso bazalwane ngangizizwa uma sengifakele ya tight eskoshi engangigqoka ngaleyo minyaka mina ngangayigqoki bazalwane into edryayo emzimbeni yonke into yami uma ngigqokile kwafanele kube into enamathela emzimbeni ithintane nomzimba wami ngiyizwe be it ibhulukwe ingubo isketi noma into kanjalo le tight ke yayihlala i-tight ke vele ihlala ngithanda uma singaqaphela nje kwalo ma tight vele yagqokwa shayo nama top amancane nazo zonke lezo zinto wasethi ngicela sikhulume ke ngale mpahla yes wathi uyazi yini ukuthi wena you confess to love me you confess to be my child kodwa wena ukhudula abantu abaningi ubonise noma ubenze bone you can imagine ubhlungu bazalwane engabuswa bokuthi mina njobesho ukuthi you profess you claim ukuthi wena uyangithanda futhi wena umntanami kodwa wena same person uhamba ubhuquzisa abantwana bami esonweni bazalwane wangiyisa encwadini ngicela sifunde incwadi kaMatthew uchapter 18 okay verse 6 no 7 okay verse 6 Matthew 18 verse 6 but whoever causes one of these little ones who believe in me to sin it will be better for him if a millstone were hung around his neck and he were drowned in the depth of the sea. 7 Woe to the world because of offenses, for offenses must come, but woe to that man by whom the offenses comes. Amen. Uyakhuluma laphana uJesu Kristu ku verse 6 uthi loyo owonisa yebo these little ones khulunywa ngathi lapho ngathi siyazifaka lapho owonisa these little ones bekuyoba ngcono nangoba kuthiwa mhlambe bekuthathwe itshe lahangwa entanyeni yakhe wafakwa emanzini ngoba okusho ukuthi lento ayenzayo igrievous imbi yebo isono ke ukuthi isalvation yakho yonise omunye umuntu yeah isono ke leso yebo ngoba laphana ku verse 7 uze uthi woe to the world yes yebo woe to the world because of offenses. Yes liqhubeke for offenses must come they must come but woe to that man by whom the offense comes. Mina ke bazalwane ubaba wafika wakhuluma indaba ukuthi ke eyami nje ayibheke kimi ile yamagama okugcina woe to the man ngoba uman lo waseBhayibhelini ngisuke kungasho ukuthi uman kahi wendoda kodwa uman lo omela umuntu yes so esiliso esimanga yes woe to the man ke isono esiza ngayo this offense eza ngayo yebo wangibuza ukuthi ke njengaloku ugqoka ngaloluhlobo yazi uNkulunkulu bazalana uba practical abe ku reality yethu yokuthi wangibuza umbuzo ukuthi uma ugqoke le tight mangakho amakhwelo akhalayo bangakho abantu abakumisayo bacele izinamba bangakho nje abantu ozobe comment ama udlula nazo zonke lezi zinto and ngempela uma ezisho lezi zinto kwakhanya nje ngwekimi ukuthi ngempela yinto eyenzakalayo wasesho ukuthi ioffense iza ngawe there is an offense umuntu chooses yena ukuba ukuoffenda kodwa yini ebimsiza ukuthi afinyelele lapho wena
So uma ucabanga ke wena uma ngabe kuwena obumsiza ukuthi afinyelele lapho, do you think wena you are going to a different place than the one lo muntu lo omunisile ayakuyona? Hey. Awukwazi ukwenza njalo ngoba Oh, yeah. le salvation yakho iinfringer komunye umuntu okusho ukuthi yonisa omunye umuntu. Oh yeah. Ngoba ngisho umzalwane osindisiwe liyasho nje iBhayibheli ukuthi umuntu wesilisa wona ngokubona besenze engqondweni usonile okusho nje obonile nje senonile ngoba nawe vele uqale wona ngokuthi uqhamuke yilolu hlobo uveza ubunqunu bakho, then yena wasethola into ezomenza ukuthi enzeni one. Oh yeah. Isono ke leso. Yebo. Angisho futhi ukuthi lento engishoyo kufanele ukuthi kube iyona doctrine ukuthi hayi kuhanjwa kanje, kodwa ubaba usikhombisa ukuthi lento iveli khona ngisho ezwini lakhe uyishilo ukuthi uma ngabe wenza nje kwenzeka kanje, okusho ukuthi noma sesikhuluma sichazela umzalwane ngoba kufanele thina sichazele muphi umzalwane osephendukile uma kuukuthi mhlawumbe ngaleso sikhathi siyachazelana okuyisikhathi esiningi futhi umoya ongcila kwazi ukuzenzela yona leyo nto leyo. Yes. Sasiyamchazela kumzalwane kodwa simchazela ukuthi ke kuba ioffense ngalokho nangezwi kukhona into esimkhombisa yona ukuthi ubaba uyishilo ukuthi ezwini kunjeni. Ngoba ke sithi usafika lo mzalwane usanda kusindiswa. So uyaqhubeka mhlawumbe ugqoka ngalolo hlobo sesiyahlangana mhlawumbe singabantu besifazane sivele sizo ngoba la indlela nathi kuyaqwashiswana ku-iron sharpens iron. Sisodwa ke njengabantu besimame siyaqwashisana ke siyasharpenishana ngezinto nathi ezisebenzelayo kule kingdom kaNkuluNkulu as abantu besifazane. Yebo. Kodwa sikwazi ukuqaphelisana sithi singayivuli into. Kodwa nje sitshela umzalwane ukuthi nje mawugqoka ingubo ekuthayithayo uyesihogweni. Hey. Ufika kanjani esihogweni? Ngoba ubunqunu bakhe bu-infringe komunye umuntu benza umuntu ukuthi one bese ngaleyo ndlela ubaba ushilo ukuthi akayi kubona umbuso wezulu. Ngoba ngempela lona wonise abantu abaningi. Thola ukuthi kwa enkonzweni lana ngingaphambili. Mhlambe ngidlulisa encouragement ngezwi kubazalwane. Ngishayo labo skimpi bami nazo zonke lezo zinto lezo izingubo zami lezo sithene nani baningi abantu abazalwane abahlelela phansi abangasekho nje la abezwa nokuthi ngikhulumani bona babhizi nalobunqunu bami. Yakuzwa. So ke kuyisono lokho kuNkulunkulu. Oh yeah. Ihambe ke bazalwane manje ngichazile indaba yerevelation ukuthi yini irevelation bazalwane ngoba zikho izinto ezintsha abazalwane eziqhamukayo esingena ngazi izulu ubaba ngazange zazimenshine bazalwane ngoba kuyosho ukuthi ube uNkulunkulu ongenalo iqiniso. Ngiyafisa ukuzwakala kahle futhi ukuthi le message yanamhlanje angizile ukuzopromote ukuthi asibe abazalwane bezwe. Yebo. Yes, yayichaza futhi ukuthi akumelanga vele beyizwe. Akufanele. Akufanele bazalwane we are set apart. Yes. If we are set apart for a purpose ngoba uma ngabe umuntu efuna ukubona uNkulunkulu emhlabeni kufanele kube nabantu abama representatives ombuso kaNkulunkulu la sihleli khona. Ngoba bazalwane yonke into esiyenzayo preparing for ukuthi siyongena embusweni kaNkulunkulu kufanele yenzeka kuphi? Yenzeka khona la kule ndawo semhlabeni. Yebo. Akuyikho siyokupractice ngalena khumbulani ukuthi siyobe vele futhi singasekho ngisho kulomzimba omdala. So yonke into eyenzakalayo yenzakala kuphi? Sisesela kule nyama le esinayo njengamanje. Yes. Singakashintshwa noma singakaguqulwa. Yebo. Ziningi izinto ke ezikhulumekayo bazalwane. Angeke ngazi name ngobuningi baso. Kodwa zikhona engizothinta kuzona. Yes. Siyakhuluma ngamaring, siyakhuluma ngamawashi, golide, siyakhuluma ngazo zonke lezo zinto bazalwane. Okufanele siqaphele nakhona bazalwane ukuthi ngabe izwi lithini ngaleso zinto. Oh yes. Ngabe specifically liyasho ukuthi singazithinti. Bazalwane into uNkulunkulu axabana nayo kumntwana wakhe ngaso sonke isikhathi yini? Into eyenziwe elaborately. Isihlahla nje sento. Angifuni ukusho elinye igama kodwa ngithi isihlahla nje sento kusho ukuthi uNkulunkulu akafuna izinto ezenziwe
zaba beyond into okusho ukuthi okay angibuye la bazalwane i-adornment mhlambe nayo sidinga ukuyichaza. Yes. Yini uku-adorna noma i-adornment? To adorn, it's decorating or enhancing i-appearance, both physical and spiritual dimensions. Okusho ukuthi ukuhloba. Okay, sizusho kahle ukuhloba. Isikhathi esiningi nje bazalwane ngisho nasencwadini engcwele. Obani abahlobayo? Ikakhulukazi umuntu ohlobayo yithina abantu besifazane. Yes. Yithina esihlobayo. Uma sigqokile bese siyahloba ngandlela thizeni, mhlambe sifake lokho njoba lisho ukuthi siya enhance. Yes. I-appearance. It is something that is there in the word of God. Yes. Kodwa konke bazalwane kufanele ukuthi siqaphele ukuthi uNkulunkulu ubalekela umuntu othi mayehloba abese ahlobela ukubukwa. Oh. Noma ahlobe ngezinto ezi-expensive ukuze i-attention yawo wonke umuntu izoba kuyena. Okay. Ngoba leyo nto ibheke phi bazalwane? Ibheke kwi-pride. I-pride isono bazalwane. All right. Ukuziphakamisa kuyisono. So ke omunye uzothi uma sifunda incwadi ka 1 Timothy 2 verse 9, 1 Peter 3 verse 3 nalapho bazalwane siqaphele kakhulu. iBhayibheli nje lele silifundayo bazalwane linama translations amaningi. Yes. Makulok translate abazalwane angisho ukuthi ngisho njalo bazalwane kodwa ngithi njengomzalwane qaphela kakhulu. Okay. Ngesikhathi kuloko translate ezinye zezinto sithola sezitranslateeke ngenye indlela. Ngiyafisa futhi ukuthi ningangimisquote nithi ngithe. Ngoba uma nje lapho kwincwadi ka 1 Peter 3 verse 3 kunamagama athi merely okusho ukuthi lithi we must not merely adorn ourselves with what? Ngezinto zangaphandle. Merely uchaza ukuthi not only noma okusho ukuthi awuzokuzi adorna kuphela ngezinto zangaphandle kodwa fanele uhlobe kakhulu ngengaphakathi. Nani fanele siziqaphele zonke lezo zinto lezo bazalwane. Yes. Kodwa uma sesibuyela nje eqinisweni bazalwane ayikho iphathi la kuthiwe khona uma ngitholakala ngifake iwash legolide yilona bazalwane eliyongivimbela ukuthi ngingabonani nobaba. Ake sihlale phansi nje bazalwane sizibheke ezinye zezinto ukuthi ngiphendukile ngamamukela uKristu ngahamba ngalezo njengoba engakubalanga ubaba ukuthi leli wash legolide liyongivimbela ukuthi ngibone umbuso wakhe mangikucabangisise lokho bazalwane impela mangikucabangisise lokho kodwa ubaba uthini akufuneki ima elaborate hairstyles noma ama expensive pearls nazo zonke lezo zinto okusho akhona lama pearls khona lezi kodwa ubalekela ukuthi umuntu uyayazi ingqondo yethu bazalwana uNkulunkulu ukuthi uma ngabe iattention ikimi ngiba naleyo nto amahlombe aphakamayo nokuzibona nginjani manje ngingcono ngimuhle kudlula bonke abantu kuyimina nje imina yimina. Yebo. So uyazi ukuthi lezo zinto zenze njani zisilidela ekoneni kodwa ngesikhathi uthobekile yonke into yakhe iminimal inazo zonke lezo zinto angifisi futhi kufanele ngizama ukuhamba ngiye kulama issues amaningi. Kunezinto ezikhona namhlanje ama weaves ma wigs ma fake nails makeup zonke lesi sinto. Yebo. Bazalwane lithi izwi kaNkuluNkulu sikhandwe ngomfanekiso kaNkuluNkulu. Uma likhuluma ngomfanekiso alikhulumi kuphela nge outer appearance. Ukho konke nje uma sikhuluma ngeholiness fanele sikukhumbule lokho ukuthi alikhulumi kuphela nje nge outer appearance yethu kanjalo no inner self wethu. Njengoba lisho nalapha na ko 1 Peter 3 ukuthi akahlobe kakhulu umuntu wangaphakathi. Ngoba umuntu wangaphakathi imuphi? Yilo wakamoya bazalwane. Ngakho uNkulunkulu efuna ukuthi ahlobe kakhulu ngoba uthi thina nje isikhathi esiningi nezibusiso zethu masikhalele kakhulu the heavenly blessings. Yes. Not lezi zinto ezimaterialistic. Ngizothi mina kumzalwane angeke ungizwe nangelilodi la ngamzalwane ngithi kuwe ungafaki weave ungafaki wig nani kodwa ngicela ukuthi siye la sinomoya ongcwele sishilo
sathi Yes. sinomoya ongcwele Yebo. osixoxela izindaba osisizayo osisistayo kuzo zonke izinto. Yes. Uma lithi izwi likaNkuluNkulu sidalwe ngomfanekiso wakhe. Akuzibhekeke nawe bazalwane ukuthi ezinto ezithize ezinye oyisebenzayo ngabe ziseyiwona yini umfanekiso kaNkuluNkulu. Oh yeah. Okay. uNkulunkulu asithi uzothi omunye hayi uNkulunkulu phela wena ngafaki makeup. Okay. Kodwa wena usuyayifaka. Kwenzakalani konje mawufaka imakeup? Do you still appear the way that ngalendlela oyiyona usavela ngayo na? Noma kuba nama changes athize Oh yeah. avelayo manje nani. And ngaso sonke isikhathi ungakhohlwa mntana kaNkulunkulu ukuthi sidila nomuntu ofuna iworship, ofuna ukukhonzwa. Into revelation siyasasho sathi re-exposure, rediscovery of iqiniso eli original. Yebo. Make up negama bazalwane liyasho. You are making up Oh yes. something which is not there. Okushuthi kuthiwani awucashise lokho Okuyi original. original. Yeah. Cashisa hayi akukho kuhle lokho okuyi original. Yebo. Veza lokho Make we are up making something this new. up. Othola ukuthi ngesikhathi mhlambe nomuntu uthatha isithombe uzovela isinompumelelo la engana makeup mase simbone sene makeup kukhona le enhancement esithi mase hey hayi ngokwehlo lenyama Yes. sibonani simbone muhle okungazathi lapha ya kwi original Ish. state yakhe adalwe yiyo Akekho engazathi muhle. akekho muhle. Yebo. Ngiyafisa umuntu wesifazane akuqonde lokhu sidlaliwe kakhulu. Ngoba ke manje lezi zinto sithi noma sesizifakileke okuyinkinga kakhulu. Zibe manje sezisenza ke sizibone sibahle kakhulu, singcono kakhulu, sibetha kakhulu, sifanelwe izindawo ezithize ezingafanele abanye abantu. Oh yeah. Yebo. Expensive pearls, mhlambe expensive gold, mhlambe icici lami nani selingenza ke mina nje ukuthi nje hey sisinompumelelo hey hayi uyashaya uma ifaka into zakhe lezi gold uyabona nje akagqoki nje lezi thina esizigqokayo nani iye kwenzani manje lento iyakwehlukanisa nabanye abantwana abakaNkuluNkulu. Wena you are on another level manje Nakho. ungcono kunabo. Yeah. ipride yonke leyo bazalwane Eish. uyabaleka ubaba ekutheni akasifuni sona. Eh. Uyazi ukuthi lento zizinsiza sokuthi sona. Yebo. Vele ke futhi ukhona yini konje umbunjwa othe sebunjiwe abuyele kumbumbi athi hayi ngibona ngathi hayi awubumbanga kahle la. Akwenzeki. Wanginika lenzi iphe imfisha kangaka ayi no ngiyafaka Ngifuna lezi lezi ezinde ngiyafaka ngiyathini zikhona izinto abazana kufanele siziqaphele ukuthi akusasi ukuthi ngempela ke manje si ushaywa nje kancane ukuthi unganaki. Hayi no umuntu wesifazane nje vele umuntu wesifazane you are beautifying yourself nana Yeah. izinto ofanele uziqaphele ukuthi le beautifying yami le adornment yami le engazathi no ayisahambi khona. Yes. Kodwa abazalwane umoya ongcwele ophila kithi ngempela uyakwazi ukusitshela ukuthi yiko lokho akusiko lokho akusiko lokho. Yebo. Bese siza kulento ukuthi ke manje njengoba seziqalile lezi ntshumayelo zethu esinazo bazalwane awuthola ukuthi ngempela manje focus kuzo nani zigcina zisifaka kwesinye spirit bazalwane. Engicabanga ukuthi mhlambe ngeke kuthandeke masikhuluma kodwa kufanele sizikhulume lezi zinto. Zisifaka ku spirit sani sobufarisi. Oh yes. Ispirit sobufarisi bazalwane sithi mina ngenza kahle. Oh yeah. Ngigcina konke. Okusho ukuthi ngifanelwe na indawo engcono ngisho eindaweni la ngifika khona. Yo. Yebo. Ispirit of Pharisee singles me out as lo muntu yena omlalelayo uNkulunkulu nomhloniphayo. Uma senze njalo sithini ke leso spirit? Sisho ukuthi mina nginjani? Ngi-self righteous. Yeah. Ngoba mina ngenza u1 no2 no3 bazalwane. I-head covering le. Ngokwezwi likaNkulunkulu. Lithi izwi likaNkulunkulu wesifazane umethandaza noma eprofeta
kufanele ukuthi amboze ikhanda. Liyasichaza isizathu bazalwane sokumboza ikhanda. Yeah. Lithi izwi kaNkulunkulu for the presence of angels. Yes. Kungakho mhlawumbe isikhathi esiningi bona abantu besifazane isikhathi esiningi naku bembozile alukho nje lolodwa usuku engisakwazi ngalo bazalwane ukuthi ngikhulume ngishare noma ngenzeni into zikaNkulunkulu ngaphandle kokwemboza ngoba lishilo kushizwe. Yes. Ngangambozi iqala bazalwane ngangingazi Yeah. kodwa izwi selishilo ngase ngiyamboza. Yes. Kodwa abazalwane ukumboza kwami ikhanda akusho ukuthi ngingcono kunalo yamzalwane. Noma akungenzi better. Yes. Noma akungenzi umuntu ngampela ongcono nokuthi nje ngempela yabona manje imbona nje lo muntu esifazane hayi loyana nje ngempela osaba uNkulunkulu ngoba bazalwane kungenzeka ukuthi ngikhoverisha ikhanda nje. Anginantethelelo la kimi. Hey, Angidleki ngiyumzalo sengilikhavile ikhanda abazalwane. Yebo. So okusho ukuthi impilo le character ye holiness kufanele ibalance abazalwane. Yebo. Asinga concentrate sidonselwe endaweni eyodwa njengamanje njengoba sidonselekile nje endaweni yenyama. Hey. Sibe singakhondoni ngilo ngikuphinda lokho sibe singakhondoni ukuba yizwe. Kodwa senza ukuthi masiqaphele singazitholi silidele kophathe size sidonse nabanye abantu siyobalidela kuphi nabo ophathe. Ngiyakuzwa. Ispirit sobufarisi besathi sikhuluma ngaso. Ispirit esasikhona ngisho ngesikhathi sika Jesu Kristu. Uyaba reprimanda noma uyaba rebuke njalo abafarisi nabasadusi ngoba bebehlale bona bethi benza kangcono. Hey, yeah. Baze bafune ngisho izihlalo ezinjani eziphambili ngisho emasinagogeni esingcono ezifanele bona ngoba bona benzani bagcina izwi likaNkulunkulu ukudlula laba abanye abantu. Yes. Lithi ke lesi spirit it is a mindset characterized outward appearance isikhathi esiningi. Self righteousness. Yeah. Judgmentalism. Hey. Ne focus ekuphi ekuma rules nama regulations. Oh yeah. Nama appearances rather than I genuine compassion ne inner transformation. Yini lena bazalwane? I religion le. Yes.